inkulu unyazo lwezulu wenjabulo ukuthi uNkulunkulu sevumile ukuthi sibe naye nibe kanye nani sibe ndawonye kule nkonzo. Amen. Kade sayizwa le nkonzo ubuningi bezinto. Sicela intethelelo kini maNazaretha ukufika inkonzo sibiziwe. Mawuye endaweni ongayazi uyacanga ngokuphula itile usiyafika khona. Awusazobashuza. Bantwana baNkulunkulu masithethelwa yini sithethelelwa ushembe uqobo lwakhe. Amen. Ithi inkosi ilanga kade ukhotheme babamkhulu yahamba yalapha e-police station ku-Duff Road yogxiviza izinto ukuthi ukusatisfy ngesilungu baye bathi ukusatisfy siningi isingisi. Isiyabuka ulungu lo libhuni iphoyisa ligxiviza lapha lithi awu ushembe ithi inkosi ilanga hayi akusimini ushembe ubaba. Athi umlungu bengifisa ukumbona ushembe useze wadlula. Ithi inkosi mangeka phezulu endaba isho kuleli iphoyisa lomlungu uSixa Mabhande ithi uma ungayi uphakameni uzokubona. Athi umlungu kanjani ngoba ungasekho emhlabeni. Athi uma ungaba nenhlahla uNkulunkulu akupha amehlo asezulwini akupha amehlo omoya uzombona mawufika ephakameni. Ikhuluma eparadise le ndaba inkosi ilanga ithi inkosi masikhuluma maNazaretha bengazi lo bengimtshela lo mlungu kanjena umeni fica nigqokele ingubo emhlophe uzobebona ushembe. Umeni fica nivunule ngigida uzobebona ushembe. Ingakho nami ngithi masithethelwa yini thethelwa uNkulunkulu omuhle asebuhlungu okuphakama. Ngithulani igama lami Ompunyoni ngoMkhwanazi ngizale intombi yaSithole nobakwami. maNazaretha umuntu nomuntu khona into ayiphathisiwe umezalwa. Okwathi ushembe umuntu ufela yazi inhlanhla yakhe bese eyilandela. Ikhuluma ngomunye umfana kwamhlongo. Angilapho. Kwesinye isikhathi umunye umuntu engafisa ukuba uthulani. Ungafisa ukuba uthulani akulula. Shumela bani konje? Shangazi. Mina ngifisa ukuba uwe. Mina ngeke umuntu engifisa ukuba uwe ngoba ngimazi. Kwesinye isikhathi ungazi ubulawa nje umshumali kanti umuntu ofuna ukuba uwe kodwa akakwazi wena. Ungazi ufe nje impela. Ngeke nami umshumali bani mhlamini ngazamthola sekhona la kade ngimcela. maNazaretha ingcwele sibulalana nje umunye umuntu ufisa ukuba umunye umuntu. Umuntu kanti ubani umuntu? Umuntu wangempela lo mbonano noma yabonakala nomuntu. Mhlambe wofuna ke sivula isihloko esokhuluma ukuthi ubani umuntu. Nje usungaze umbulala nje ufisa ukuba uye kanti ubani umuntu? Umuntu uyabonakala yini? Umuntu isikhundla yini ayiso. Abanye namhlanje bafuna bashumela bavalile ngoba akho ngisho umvangeli la. Akho ngisho umfundisi. Umuntu bani isikhundla? Akuso. Lona iNazaretha ubani? Ogcotshiwe. Ubani iNazaretha? Ukholwa komuntu ogcotshiwe kuyahluka kunokungagcotshiwe na. La siyakhona songena ngokugcotshwa bakhokheli. Wethu bonke abaneyiphika phambili abangene. Kunjalo siyakhona. Awusimazi ufu nje umkhokheli ngoba ubani umkhokheli kanti. Njengoba silama Nazaretha ingcwele samba ngomsebenzi esuthunyiwe inkosi unyazo lwezulu oqoqa abantwana bakhe.
Amen. Samba ngegama elihle la kusiso ngo-1990 Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. Masiliteketisa ke sithi Nabachu. Bese uthi umuntu yinabachu yani esho naye yona inabachu. Manje simtshela ukuthi una Nazareth uba akaBaptist uchuo kaChurch. Awakathisho mina? Abashashu Paule. Okulinda uthola ithuba lokuthi izinto zonakala nje ngoba zizivela izinto kuyixavulo noma uyibulala wena. Kanti ubulala into ongayazi. Wethatha isikhathi kunabantu namhlanjena ababe nemizi emkhulu kodwa ngendaba yokuthi bathuka uShembe bamlinda waje vele uShembe bamthuka bathi uyisela untshetshe ibuzi bamzingela ngemkhodo namhlanje lo misa inamuntu kodwa balinda ukuthi ake simbuke lo muntu ukuthi unhloboni niyashesha nini basemndenini nje ziphelile ingane zabafana ethi zalwa nje ingane uthi awuzovuka lo muzi walisinquma ingane ingane yomuntu kanti hayi ubulala umuntu bezokungcwaba kusasa ubulala umuntu bezokondla ubulala umuntu obezothenga imoto agibeze wena kuyona ubulala umuntu obeyosiza ngisho ingane zakho nina niyashesha nini kodwa baphara nowabulali angasidala ukuthi iphara nyapharazisa ngizokushiwo nje ukuthi kukhona iphara ukuthi kungani isizathu ngathi ngihamba lapha eNorth Beach eThekwini lapho olwandle umgomo kaDodo noKhonkolo khona abantu esibabukela phansi ukuthi abalutho bazokumangaza bamazi uNkulunkulu bamthatha umuntu bani umuntu noze ngingiphenduli kuplus khona namhlanje ukuthi igama lakho sekwaziseni noze ngingiphenduli ubani kanti umuntu ubani ikholwa ubani ungakholwa bahleli lomgomo lo kaDodo noKhonkolo umfishane bawu2 bayadla la babekhuluma la gela yana ebizwa ngeligama leli ade ngilisho banensi bekhuluma angazi ebedlele nenza banensi ingane ezimdalo lezo ngane zizelwe umfazi nendoda ziphume ekhaya kudliwa kukhona inkomo nembuzi nempuphu emsamo kodwa zaphuma zohlala emgwaqweni khona izamanazaretha lapho seyingcwaba phela izihlobo zethu bayadla ke la ku-take away ngiyadlula ngizwa mfethu Jesu uyangithanda awungaphenduka ne obala abakhuluma indaba enkulu kangaka yazi inkonzo kanti ubani ikholwa ekhuluma lendlela yabo mshumele David mfethu Jesu uyangithanda athi hawu khona la insizwe yazi Nkosi uJesu kuthi amthanda uthi umthanda kumapha amazinga imfihlo yakhe noJesu Kristu wakhe Nazaretha namhlanje isigubhi ikhulu elineshumi-4 leminyaka uPhombela wafika kwelizwe laseMpumalanga kodwa umbuzo uthi izwi lakhe ivangeli lakhe liyakubusa lona enhlizweni zethu sibala iminyaka noma sibala ukubusa kwezwi lakhe enhlizweni zethu na John 14 hayi 14 John 14:15 namhlanje lapha kwaziseni indlela nihlabelela ngayo ngathi nisendlini evalekile nahlabelela kwaZanyaza ngisho ithuno Wanyaza ngisho abantu abadala awala ngizinto engakhula ngayo kuleli bandla khona indoda ibile emva kwami ithi hiya ngisakhula kunje la kuleli bandla kayinde siyaziyo thina lezi ngane zibazi ubumnandi bokuzala kuleli bandla ungahlubuki azikwazi ubumnandi wasehlela thina
asiyazi inhlanhla yasehlela nehlela abazali bethu ukuthi sizalwa amaNazaretha okunanamhlanje ngina 55 years ngiyinazaretha. Abanye besaba ukusho iminyaka yabo bakanti ingane izobaleka. Ayingane imichazela nje enandaba neminyaka. Wathi uAliya age 8 nothing but a number. Uyintendla bona masishayishe sezimungu ingoma ngisibe bethi nawe ya. Bathi man. Ngifike khona. Phela kuleli bandla umongasho ukuthi ho hayi uhlabele khona. Hayi manje ngisebese niyawucula umthandazo wesabatha nezihlabelelo eniyicule siyahlabelela la ekhaya. Amen. Lezi zihlabelelo wayethe ehleli uBhombela nedlanzana ehleli nabo bese befika basezulwini behle nazo ethi sebefikile batabami thathana amapeni nibhale thathani ngishama ibhala ngelahle khathoni. Ubhala izihlabelelo bese fundisa ukuthi sohlabelela kanje batabami asehlezulwini lezi zihlabelelo iyahlala ngazo. Ingakho kuleli bandla ke inkosi yesibili wathi yaqala uyabhimba ihlala phansi ukhona lawo ngapha ngasothukela ngapha okumhlaba namadokodo uthi umthandazo wesabatha wazohlethelwa abantu abawu3 wathi ushawa umuntu akaphinda uhlala phansi wezosibili hlala phansi wezosithathu lapho kuthiwa khona kwathi makuthiwa badla inkosi masithandaze kwathi makuthandazwa kanti inkosi ilanga vele yaphuma cinyeziwe eTempelini. Mabethi wathuleka balindi amen. Wena ungasho ukuthi amen uyazi ungasho ukuthi amen. Wathuleka hayi baze bazama abafundisi babhekela behlaleni inkosi dololo ulolozo lelo inkosi yahamba kwabuya sekubuya igijimi sokufanele kuphuma umhlangano ukuthi inkosi isendaweni ethile uphimba nje baba ngwami uphimba nje kodwa futhi akufuni ukugcotha yaphimba kanti kasa kuphimba siphelile bakithi yazi makwabhimba nje abona ukuhlabelele nguzwe lapha ngizonyaza nezinto engazazi athi hayi ngifike khona. Amen. Abantu behubela uNkulunkulu wabo angalezi ingane lobumnandi esabuzwa nesabuzwa manje siyabuzwa yini lobumnandi awubuzwa mongalindi lobumnandi ukuzwa abantu abalindayo eNazaretha abahlala njalo besenkonzweni. Bona abantu abazi ukuthi inkosi ngesabatha kuphela ingo14 ngo25 ngo23 isemhlanganweni khona abantu abazi ukuthi bethi bethuka inhlamba la betshontsha la bethakatha la benomona la benenhliziyo ezimbi la lo mhlangano ufuna esimaweni nolinda. Ithi ngoma ngithokoze unganeliswe
Abraham wathi ngiyayikhethi inkosi ephakamile. Kukhona into owavuka wayemanzini yasala lento wahlukana nayo unamhlanje na sengingcwele mongena emanzini uphuma usungcwele kodwa bantwana bakaNkulunkulu khona sisho sithi kuyabantu bethi noma ungayithatha ingulube igeze uzuyipholishe igeze nesafron kwa ingulube uzuyipholishe bathi ngiyabona udaka uyibambe yokushiya ngejubane ngiyabona udaka yokushiya ngejubane ngelunye usuku kusuka indoda iye enkosini ilanga maNazaretha ithi indoda ngithe ngilele ebusuku ngabona abantu abaningi bebuyisela amathikithi okubhabhadiswa emuva bebuyisela amathikithi okubhabhadiswa ithi inkosi uyapaskothe ubona indaba enkulu uthi kunjalo bangena abantu emanzini babhabhadise bebalishaya ithikithi bongena emanzini uthi kodwa kweza kwabo uthi bonke labantu abuyisela amathikithi emuva uke bafakaza amanga amagama abantu lisekhona baba ngizohlawula ngithinta umkhwami ehlobo bona masila umkhwami sendaweni kahle akekho umukhwe la masila khona bashumane la ngithi ngiyakthanda umkhwami uyathanda understand uthi bonke abafazi amanga ngamagama abantu uthi amathikithi abuyele emuva sisenawo amathikithi la uphizi bukuqombo lungasekho lokuvula isihlabalelo uthi nathi ithikithi lami angihlukani nalo kade la ubuyele emuva ngoba unomfazi amanga amagama abantu ukhalisa abantu bengenze lutho ngoba umkhalisa umuntu akwenza ngalutho lezo nyembezi zigobhoza ziyezofika uNkulunkulu wakhe ihlupho ngokungalindi ithi noma ngishayela nabangcwele abahleli belindile lento ukuthi nje wena uyafunga ifungelisa imawe egibisila impela mvunuke esimaweni impela kodwa ulindile la emakhaya man yaxokozela emndenini ngawe yaxokozela ethempelini ngawe yaxokozela emphakathini ngawe kodwa uthi esimaweni yolinda lento yokulinda ngesisa isebenzi khona baba sasebenza naye kathi ngiqeda grade 12 namhlanje umatric awuqeda ngo87 ngaba security khona baba kumkhiza lapha nabakhona la khona ngoba belindile esephephuka engasasi nokuhleka mehla bayiseyitwala mina yakuba ukuthi lo baba lo bulawa indlela nje ejulindile wasahlekeke bathi la seyibhedela ke hlekisa manje ke ngithi mina ithi ngoma ngihlalele nabangcwele abahleli uyabona uma uMnazaretha inhliziyo yakho ayiphumi phakathi kwamanje amhlophe uphuma umzimba kuphela amen yabonjobula awunele nethuba lokuhleba awunalo ngokuyazi usendlini kaNkulunkulu othi masivalwe inkonzo ukuphuma uphume wena kodwa isali inhliziyo yakho phakathi kwamanje amhlophe ngoba ngeke untshontshe ngeke uthakathe ngisho ibhodle lishile mawuza lapha ade aliqathele phambi kwamakholwa wonke umuntu ushile ushile ingakho ufake inhliziyo uyishiyela ekwaziseni uyishiyela ukwenza khona ethempelini lakho ukuze ungaphindi ebhodleleni lemkhuba usungaphindi uhlebe usungaphinde futhi untshontshe usungaphinde futhi uthuke ushembe mawuthuka umuntu othanda ushembe uthuka ushembe uqobo lwakhe ezingisha abantu abafuya izinja yabona amakuhlatshiwe ekhaya vele befika noma seyiphithizela mongamazi umnikazi wawo uyiqunsula ngenduku uzovela ekeleza ngiphutha moyiqunsula
ngishaya mina. Ngeke vele ukuthi besiyaphi izinja la. Besiyaphi izinja la. Awishaya uzovela umnikazi wayo. Manje abantwana baNkulunkulu njengoba sila sizokhuluma nabantu abasha. Sike saba ngangani manje? Abona manje ahlahle mina angabi indoda manje ngiyinsizwa ke manje. Leminyaka engikuyona. Safuna ukuba indoda. Sike saba ngangani manje? Kodwa abukho ubuhle singakubonanga. Sibonile utshwala. Sibonile intombi. Ayibo, beyizinhlebo aqali ngani? Sibonile umdanso. Sibonile nje bonke okwenziwa umuntu omusha. Kodwa babethu abazali bethu mawuyiNazaretha ukwenzi lokho. MawuyiNazaretha ukwenzi lokho. Wake wangishaya ubaba ngesitiropho. Wawunomshado lapha bona wakubhuluka kuthilile lapha. Nami ngajomba ebusuku ngembhulukweni ebusuku. Kanti baba uzobuya ngidala uzobuya ngesawa nje kodwa ubuya phakathi nesonto. Vele ubaba ufika ngike ekhaya. Yo angulifisi leyasuku. Yasasitiropho ntengangamuki. Into ehlula inkomo nejoka. Nami isitiropho sisale. Baba ngela ngo3 ekseni sengilele. Esehamba emsebenzini. Buye philiso. Buye philiso. Baba athi lu maphiliso bethu abangakhona. Uzophinda uthini? Angixebulo baba lo. Khuluma ekuthenini umNazaretha uyahlukanisa. Kuthi angeni la ngiyangena la. Angifanele ukungena la ngoba wonke umuntu nomkhokhelo oyingcelo omkhokhelayo phakathi. Nihluphana ngoba nithi ubumshumela kangiboni. Ngoba umkhokhela kangiboni. Hayi imshumela ungaphakathi kuwe. Kodwa hamba nawo umkhokhelo oyingcwele. Amen. Lena sukuthi ungayi lapho usesekhulumile umkhokhelo oyingcwele. Manje labantwana banamhlanje na yabona ngifuna ukumxwayisa khulathi insizwa lezi ezincane. Ngendlela engigijima ngayo yesabisa. Lezi insizwa zibona manje ukuthi sokufanele ungabisaba umshumayeli babudlamini. Wake kwashona umkhokheli dala esikhathi inkosi yesibili kwashona umkhokheli bahlala iminyaka yaze yamningana impela athe suka amakhosi ahlangana ayi inkosi nikelisa afika ahlala laphana ukuthi seqedile ukunikeliswa bathatha inkosi yani thini makhosikazi kodwa nayithi bafazi mina ngithi makhosikazi bayakwazi abakwaziyo nithi makhosikazi manje baba sophela iminyaka eminti imkhokheli singenaye makhosikazi kanti asukele vela semphethe umkhokheli kule 4 ithi inkosi benibona ukuthi bobani umkhokheli amkhomba athi nawo athi hey awona ngangayezwa lo ntshumayelo ekhasetini lenkosi lana ikhuluma ngalonkosikazi yangithoba hayi lokho nje laba bantu ngoba namhlanje na awusabheka umoya ukuthi lo muntu nawo yini umoya awusabheka unyaka ukuthi uhamba lo muntu ukhulumana uphetheni sokubheka nje ukuthi useyintweni yini uphetheni unani yabona ugqoka kanjani unebhayi lokuvula nelokuvala na ubheka lezo zinto namhlanje ngeke abeke umuntu onebhayi lodwa isabatha nesabatha ithi ngeke lo uphathe umsebenzi kaNkulunkulu ngeke kanti uNkulunkulu lezosikhatha abantu wayesabazi bonke uJesu wakhomthuma Joseph lo ntosifazane lo kwathiwa kwabiza umuntu owayedelekile emehlweni amaNazaretha kuthiwa ngisho ingubo zayishiyana ezangaphansi zizinde kunezangaphandle
uNkulunkulu wathi kubizwe yena lapha ngesikhathi wakuthoma ukuthi uyabizwa ngaphakathi wawuwe wambuvu ngoba usungasazi ukuthi uwoneni. Namhlanje sesiyakufisa ukubizwa uhlele ngathi Nkosi ngambiza ngoba ufuna ukusikhosha ukuthi kade ngibizile Nkosi. Asikwazi thina lokho njalo. Kodwa abantwana bamaNazaretha manizokubuka ekini ibuthola ubunandi bala. Kuthiwa lesalukazi sasihamba sikhala kazi sengoneni Nkosi yami kuthiwa kwehla ngisho umchamo ngemlenze. Ngiyakhumbula ngilizwe ikhasethi ithi Nkosi ilanga ukhona lo mfazi lo ongcolayo awodwa asho njalo inkosi esezulwini. Sathi ukhona lo mfazi lo ongcolayo ngiyambeka uzoba umkhokheli. uNkulunkulu usebenza ngedwethu lesigqokayo. uNkulunkulu usebenza ngokungaphakathi kumuntu. Ubona kunzima kanjena khona abantu ebegcotshela umkhokheli nomshumayeli uwedabukela. Ushwelo phela ke nhlasi babonile thina bashumayeli. Amen. Ngikukhuluma ngicile bashumayeli kaze kuhambe kabi ngone ngicile kwazakwethu ngadlule. Kodwa khona la kudabuke khona ukuthi bavelelwa abantu. Ngisho emhlabeni sakhile emakhaya ukhona njengoba nguthula nje bayebona umngane ezizinto bathi ngathulani lo ayi ukushumayela kwakhe Nkosi yami. Bafowethu lebasikanene asivikelane bafowethu nami uyazama ukubavikela. Khona la ukubona khona ukuthi hayi yaphulwa manje la usutaba ngemuva. Kodwa ngaze kuthiwa phela abadlamini lo hawu yekushumayela kwakhe. Manje uma umuntu noma ingane uzelwe akufanele babone umngamba amdabukele ngami. Akufanele bayibona umngamba adabukele mina. Akufanele babebona mina badabukele umngamba. Akufanele babebona umshumayeli ngemkhuba egilayo. Kodwa phela abantu abagcwetshwe abanye abafuna umthandazo zokulala. Angikhulumi ngokuvuka kanakana phela ukuvuka. Awudlali nezingane ukuvuka. Ngoba ngikahle. Kodwa lo muntu akalalanga ubusuku nemini efuna ukugcotshwa. Nalawa nabasho sithwele idombolo. Umuntu ufuna ukuba uhlalo wenabasho. Uthi ambeka. Uhlalo lo. Bese ke siphatheka kabi into eyenzayo nabagcothe ebuhlungu. Anithi ngasibaza abantu balayisho. Uzovela uqhamuka umfana esezishoshovu nje inabasho sengikhulume nomshubelo bani kanti niyazi indaba zakhe thina sizazi sithi hey samthola umuntu okhuthele athi mshubelo ushakaze lo wazi 23 lo amazi lo usataphi lo unikelaphi lo lokhu isikhalela lapha kahlawula nokuhlawula lokhu ndikhanda uzothina enganeni zethu bese nithi nina angifuni nabasho la ningakwenzi lokho ngisana umuntu niyeke umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeka ngoba ngazi ukwenza iphuthe lenziwa abaqotha bese bathi sayivali nabasho ayeke nabasho oqala ovali ikole isiphelile nabikole kodwa abantu abayivali ikole kodwa kashame libele lithi sayivali nabasho ngeke bafowethu funa sokhuluma baqiniso no bekala umuntu eceleni
nithola umuntu ozokwenza umsebenzi kaNkulunkulu oqondile. Amen. Phela abashe onyazi bafowethu. 34 years manje lo nyaka. Amen. Ikhona nabasho. And bakhona bangafakaza ekwazile ukubakhipha etshwaleni. Ekwazile wasinabakhokhela thina saqala nabasho beyamakosazana bezingane ezincane. Sinabashumela namhlanje sakhona nje bafundisi. Esaqala nabashumela kazalo. Kodwa mhlanje sinabafundisi phela inhloso zabantu ayifani bafowethu. Ma wehlelo wena akusho uzofanele ulweke manje ugcotshwa kanjani engane mina ngimdala mina yazala sekumshumele no mfethu linda kwathi sijava siphathiswa izinto ezingafani umuntu nomuntu nesikhathi sakhe mhlawumbe wena ngokuhlala ungagcotshiwe kuyongena ezulwini mhlawumbe ngokugcotshwa kuyaphuma ezulwini noma vice versa. Kodwa nje umuntu akalingi ithuba lakhe. Ungameyi umuntu masegcotshiwe. Kodwa into esifisayo thina abagcotshwa abantu kodwa abagcotshwe kahle. Mina nje ngeke ngigcotshe emnyameni. Amanye nomshumali mse kukhaliqilo. Esikhula sisho lutho. Umoya wala ekhaya ungekho kuwe. Into yabona nokunobulila busho lutho. Ungeyona indoda. Indoda ubani indoda? Ubulili noma yini indoda? Leli ngayisho lutho. Ungeyona inkosikazi. Ubani inkosikazi iringi noma yini? Akaze nginake. Umuntu mashona efaka iringi iyakhishwa. Thina insimba ingena ethweni. Weka tigare wani. Oh, kanda ingene mthethweni. Oh, ngiyangifaki mina. Ubani nkosikazi ring. Ubani indoda mkhona njalo vele nayo. So khulume la sichaza indoda. Yini indoda yini nkosikazi? Yini ingane? Yini ingane? Yabona labantwana laba sibatshela indoda ukuthi bavikelene abazali benu. Uma uzalama Nazaretha ubonakala udakiwe ubabulela abazali bakho. Uthi umbona nje umfana kaShangase lona. Akamhlabile futhi zamanazaretha ke ziyadlulela kuyasho ukuthi zidla into ushemba iqalekisa. Ingakho nje uma intombi uNazaretha asiyaqoma kahle ngomshumane futhi ukhulume yonke into kashilo ukuthi uqala nje uvela ukubulela usiyabuya afethi ngibele bathi Kabe ngqala hey emhlabeni khona izinto fanele uyiqali khona izinto zingaqalwa eyifuna izindi isikhathi sazo aliki bade ekhulekweni iyodwa indlela yokukhuleka iyodwa akazi bo umlomo lesidla ngawo iyodwa indlela yokukhulelwa khona yehlukile qala ngokuqoma asukomile vele usiphethe ithi lekhula usinjolile inhlangano abantu abakhulelwa awali mohamba njena esikhomeni sakho kuselikhona ithikithi uthi mina sengirathi ngakhulelwa
mfowethu aziphothi mfowethu bena iBhayibheli lengane futhi nje ukuthi mfowethu awamfowethu kanye nje mfowethu awona usuqonyiwe mfana sukuphethe ithikithi lokuba ubaba sisitshonile mfana cabanga wena usafunda awathola nje umsebenzi siphethe ithikithi lokuba ubaba wawena mawufikile sokulele ekhaya ugodumisa izindlu ufuna ukudla uyodliwa ulambile kodwa siphethe ithikithi lokuba ubaba sukulumele phela ubaba hey ayidlali ingane mina angathenga amaphapasi ngiyithanda ingane yini ngizela lokho ningimbuza angithanda amakhosi angithanda ingane yini niyahlupa nini Oke lo kuthwanya kano nje yo galo zafike hey anandaba namakhosikazi ngithanda ingane yini angathenga amaphapasi iminyaka u13 ilandelana yo sengikhumbule kodwa khuluma nawe umuntu omusha yabona lezi ngane bayiphuza utshwala namhlanje na into ekuhlungu khona into ongafanele uyiqale yabona wonke umuntu omusha ophuza utshwala namhlanje na useyabomela utshwala kodwa akanayo imali ukuthenga usengene ebugebengwini kodwa kathi eqala waqala ngokwamahala ukwazi uqalekela ufune ukuthenga unayo imali kodwa mhla uqala ugwaye kwathiwa tso waqala ngokwamahala ugwaye mfana wami namhlanje usewuqalekela usekwamahala na usebenza unayo imali ukuthenga ngishunga waqala ngamahala kwathiwa tso wathiwa uzwela uphela uthiwa uzwela ithini usungenile iwunga wathi hayi ndoda phanda phela nawe wonke umuntu iwunga ufunde akekho umuntu ovulaswela iwunga wayoyithenga isidakamizwa noma besiphi isidakamizwa noma utshwala noma ugwayi njengoba namhlanje udayisa ngisho i-TV yakini namhlanje yena ubalekile ekhaya uhlala edrobheni uyasabisa kodwa kanti ufunda iwunga wafunda ngiyamahala masefuna uyithenge ayisekho imali bantu abasha khona izinto ofanele ungayiqali babona ngisisikole ngeselizayo njena kunomcimbi omkhulu bathi mass graduation lapha ICC sobe sinonkulunkulu othi omuhle unyazo lezulu washo umbombe lithi masamampono ukuthi bazali ifundisana izingane zenu lelize kofika isikhathi lifuna abantu abayile esikoleni ngisho ibandla leli lofika isikhathi lifuna abantu abayile esikoleni manje ukusixakayo la sokhona abafana abancane oberekela isikole bese bethi badla ivangeli hey nina ivangeli akulona lesisu elomoya eswini ufuneka iphalishi ufuneka isingo eswini kuphela ishile esikoleni kulezi insuku ngadumala amakhona ingane omnazaretha yabalekela isikole washo bamkhulu wathi siyababonga thina abazali bethu ngoba balalela izwi likaBhombela ayikhona amantombazane esikoleni ayimahle nje futhi ebomvu nawo ayikhona bo kodwa busu ucabanga into ethi hey avele ngicabanga ukuthi phela cabanga isikole ngale thina emndenini nje wakithi singaboqala abantu abanomatric kuba abanomisi saboqala nqa sinomfowethu nathi hayi mambuka intombazana phela lento le angithi kahle lento uzalwa nayo ungude wena uyilawule ngoba nayo lento ukuthi uqome nje uzalwa nayo yabo kodwa ungude wena uyilawule uthi hayi khona ngoqoma kodwa sikafiki isikhathi hayi khona ngoqonywa kodwa sikafiki uzalwa nayo lento mongazalwanga nayo shudi ingane kwakho
into esishayayo sihlula ukuyilawula, sihlula ukulinda isikhathi okuyisona sona. Lapho sifa khona. And mase beqomile abangani bakho, wena ongaqomile nongaqonyiwe uba isiphukuphuku. Uthunyelwa bonke abantu beze ukushelela umfana othile, uzubone nawe mina ngabona ingane mina esifunda nayo angizoshisa isibongo. Le ngane lena yayinomusa uma wayishela nje siyaziwa ukuthi izoqoma. Ithi babeyibuza yini wena vele uqobe kalula kanjeni? Hawu bese dabukisa lo mfana. Angisho abafana ngenirabhela kodwa khona lento mama udabuka le kodabuka wena. Ambani lokho ngidabukela abantu ngicane kodabuka bona kodabuka nini. Khuluma isizulu. Obungambona besemphatha indlela besedabukisa ngayo ngivela ngamzwela. Nkosami ngangayibona ibelethi ingane angazozwayini mangahamba kahle nekhanda lengane libalikhulu angazi kwenzeka kanjani. Ebelethe ngethawula nkosami lalimhlophe noma lalinjani eyibelethe linda isikhathi okuyiso. Njengamanje wonke umuntu omusha abuyele esikoleni. Ngoba uthi mina ngisavumi phuma la uzabalaze ukuthi uzoyiphilisa ngani. Ubona kunje nje kuxokozela indaba yendlala. Indlala kubi ukuthula makulanjiwe. Abantu abafuna ukusebenza. Ungiphatha kabi mina ukuthi kwena bafana abancane abangayikhathalile kwathi kusasa labo kodwa bathi bona bashaya ivangeli. Ivangeli liyeswini likamoya. Brother ngisi. Kuba nabantu abasha. Njengoba ngigijimela ivangeli, thina sikubalansisile thina. Sengiyabala nje manje ukuthi 5 years awusengisebenzile kulo mkhandla engisebenza ku ngizophuma lento zami. Ngibe uyithathele right nje. Kulungisele manje alikho linye ithuba olithola njengoba uyeka ungahloniphi. Udelela abagcotsha udelela abazali nasekhaya ubalekela isikole kodwa la ekhaya wazi ukuthi kubi lokhu kudla usuyindoda wena uneminyaka u35 futhi ubantu uphekela kuphi lokudla ngoba usiyakuthenga ukudla ngoba usuganiwe kodwa unaqa kodwa hamba udelela bonke abantu lapho uyashumayela uphethe indaba zaNkulunkulu. Ngikhuluma ngenabasho njalo labani ngihisa ngikhuluma nabantu abasha ukuthi umntana amathele afuna impilo yakubo. Uyabona ngendlela ubaba lapha lele khona uyazi ukuthi ushiya indoda. Angisenyezi uyazi ukuthi ushiya indoda ngoba ngihobile ngahoba emva kwakhe ngafunda. Wena ufundi ukuthi ugcwele inkalo awuhlali nasekhaya kodwa usebenzi awufundi awazi ukuthi uhlalaphi kuphela njena wehla intaba ngalena ayikho into ishumayela kungekho la uphuma khona. Wonke umuntu angashumela bekhona lapha phuma khona. Awuphumi ndawo. Kodwa uthi inkunzi. Bazogada ngawe inkunzi. Hayi masiyalapha. So fasibaphula uSpanman. Kodwa akukho lapha phuma khona. Usibona ke ubona ukhona bangasithandi nje ilento esikhulumayo bezosiqambela amanga nawo ubulala bona ithini mephilisa bona ithini asigene lapho thina wonke umuntu akalwela ukuthi kube khona la aphuma khona. Lendaba okuduma ngale kwentaba kodwa ngapha nganeno awaziwa isebenzi. Bayagijima labafana thina usibona sithule njena kahlahle njena naqotsha wamshumayeli
Bangazo Manqele akintwana ngempela. Hlalile umshumali uManqele osemthini wezulu esikhaweni. Sikithile futhi kulayini owodwa nawo. Nangifike inkunzi mina ngithena abantu abadala. Namsela umdala phela mayegana 55 ho. Akuze beni. Kufana lento engayithandi le. Khona lento le sikhule kuthiwa inkuku inyoni umnumzana. Yabo inkuku isabebodwa. Mangithi nami ekuze ngikhule. Isabebodwa iphelele. Oh, sayina suka ke nashangasi ngoba sokuzobe abantu sebentu mawusadla inkuku awulona Nazareth ngoba sokuzobe abantu no dlala ngabanye ngimlindele ngoba sokuzoba abantu asafuna kilisi ibhodi nenyoni umnumzana untanga ilinde kanje mina mawushumela ukuthi njena mawusadla inkolo eNazareth ngifuna ibhodi lami la kunemleze mthathu isibhuka seyama inkulu size la ngiyihlabe phela seduze bomnumzana manje yabona. Ngiyathini mosadla inkuku thina sizingenza la ekhaya ngeke nosidala ngabanye ayithini ngeke uqala ukunyela imhlophe inempilo unebomvu thina sezwa kahle sasonta ngeyikhindi zokhakhi kwathiwa Para ver se ukubona sewulisi isicotha batha bafana bebele selehleli indlela behleli besibhuka bathi umshumela ubambe la lasikhukhwana sasezulwini beyikhwelela bafana ehleli ko bekuze isikhukhwana sasezulwini. Mina ngabambele entulo sasibabheka izulu sasonta amabhluku eyikhindi zokhakha sasifunda ngazo negrey ushembe wayekhuziwe ekhuluma ngenkuku esikhule siyibona emakhaya ezazi uvazi zidla amaxoxo zidla imnenke zidla yonke into namatoilet angabikho kangaka efika ishanela inkuku uthi ubaba mkhulu ile nkuku ngaveli inqumuyidle wayithatha uyivalele 7 days uyiphakela emva kwesizwe isikhombisa buyisihlambulukile buyise inqumuyidle nithathaphi ukuthi ayidliwe nguphi noshembo washo njalo shibhisa izulu nina kanti ngena ngeenkuku la siyakhona angena ngeenkuku la siyakhona ufuneka usenhlizweni kuwe ngaphakathi ukuthi izwi laNkulunkulu likhona yini yalalela yalenza yini ekemvinjwe inkuku mina oqala izinkuku esidla kusezona nezimpuzi zikhanda imishini esingayazi azindindi lezi inkuku zihlala endlini kagesi ungabinanga ngisho ugesi zidla ukudla okuhlolwa ngososayensi iyeke mfowethu kodwa ungasishumayezi ngalonto udlala ngathi moshumayela ngalonto awazi ufanele uthini kubantu ngazodlala nina ngosoba yithi abomnumzana ngabe sesibhodo lenyama omnumzana nginyona umnumzana ngazodlala nina bantwana bamaNazaretha ngenabathu sifisa abantu abazovikela abazali babo iyodwa indlela yokuvikela umzali wakho ukuthi yonke into akutshele yona yokukhulisa uyenze uphambi kwakhe noma ungekho phambi kwakhe ngoba zonke izinto sizenze ebumnyameni kodwa umonakalo wakhona ubonakala emini yabona nje abantu ma-14 bagogela inkosazana kwakho ofika manje 14 ofika bamze be14 ufuna uhlala khona uza kuye la 15
akabuyi. Hayi mfana ningayisho into ngazami ngoba iyenzeka. Ngiyajabula ukuthi kuniphatha abo mina nikwenzi. I like that. Hey, omunye ubaba big house indodakazi nekamero layo. Yayibo ulala ubaba ngosama zakhiye wonke umuntu uphakathi endlini kanti ingane yaphuma ngewinda kuya nesisu. Uthi manje usuku yavuka bheka ingane ayikho kanti ingane eduze ngewindi ibeka ikesi likatrick. Mayiphuma ehlele ekesini usibuya ibuya ngekesi. Kodwa ngiyakukho mase khulelo Nkosi yami ngiphatheka kabi mangabe ezweni lakithi ebusuku ngonayo namba ngemoto ngonane ebusuku mfana ntombazana enokuncane lezinto uzoqasha ngumfana maqhamuka imoto kodwa aze ngimbone uphethe ingane aze ngimbone ukhulelo ingane zami lindana batabami amadoda pheli. Ilapha labantu abasha baphela khona. Bakhulela singafika isikhathi bathola izifo baphazamiseke ezikoleni ngokusheshe bakhulele. Asipheli thina okhathala wena. Endadlala futhi siyakhathazana shwele. Engisile ukubuza abantu wakho. Uthi kanti lo mshumeli bethini oyathi kanti bakhazana ngempela yini bakhazana ngempela abantu besilisa amadoda uzothi u-anti wakhe hey ngane ngaphuthi njengoba umbona nginjena ukube ngalalela ngaba nginje asidlali thina mawubazela ngobusa abafana. Ngoba iphindezwa yenza sinontukuze singene njena futhi sitshela ukuthi uhothi uyababa umikahle ayi nawo uthini sibiza amagama amnandi manje obathi ngababa ubona nje hey uzophela ubaba sothini vele phela mawufuna ukubamba uPosi umqhakazi lokisondele ngqisondele ayike into soyenza nani bafana alikafiki ichulo linuhubha amantombazane ningakasakhi isisekelo sempilo yini awubhema ngisowenza isono uzela ingane nganayo yonke kwisono phela umuntu phumani lapho bese ninciphisa ukujaha ikhundla bafana. Umshumela ozame ngomlenzo wodwa misomfana nje. Bashumela fanele be strong. Mhlupha ngendoda bashumela na udayisa umzabalazo kaShema. Nifanele nibe weak. Umzabalazo lesumzabalazo okungcwele. Mama ushumala ufuna uvikele amanazareth agcotshe phezu kwawo ubavele emndenini wakho mawuzele emndeni omkhulu njengami nje singabakhwanazi bompunyoni bavele bakhwazi bese nesikhwanazi bese msinga kaNkulunkulu nesikhwanazi uthi ukhetha umuntu onetalent lokusinisa uDodwa kwaDlamini abakhwanazi home singamakhosi singaphathwa umuntu kanti ubuka umoya wabuka italent nalaba Nabachu khona abantu baphuma khadelelekile emehlweni ethu kodwa kudeleka kwabe emehlweni ethu sebe sawubona uNkulunkulu ongaleki ukudeleleka nathi mibeke ingane la kuthiwa yephathi Nabachu bese ucabanga kahle kunamakhwantamu kubo nezitolo ufundiwe kubo kanti lo msebenzi kaNkulunkulu awuphatha ukuhlakanipha nangokufunda uphatha ngomoya wakho uNkulunkulu. Imala uphatha umsebenzi kaNkulunkulu iyalekelela ukuthi kusebenzeke. Niyahlupha nini vele kusuka umuntu
ongenalo shibhula 23 afuna uhlalo ngoba ucabanga ukuthi mawuhlalo uzoba mkhulu usibona ngasifisi lutho ngilahleka inyanga eziwu3 eTempelini ngenxa yeNabachu ngafiki ngumshumayeli ngiyabathanda abantu basekhumbula ngoba bangilinde beze bekhala sasho laphi kahle sikukhumbula ngisebenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa ukube ngangasebenzile kahle abaphili abone umshumela kufanele ukuthi umshumela ufike into edivile ukujeke nje ukhiphe eTempelini ngisuka kumbanza umshumela indaba eyigwala ukukholwa wayikholwa babuza uJesu ukuthi yini okuyishumela laphana uthi ningibuzelani ngoba konke ngishumela emaTempelini nikhona ngikushumela emaTempelini nikuzulile abaningibuza uma isikhwaga mosemsebenzini kaNkulunkulu isikhwaga somoya umuzi uNkulunkulu ukuthi ukhona kuwe uzoyivitha izitha zakho amen ungaze ufuna umuthi nesibhamu ngibakhombisa singake inqulu ngiphethe isibhamu ufuna bakhombisa hamba ulinde ubiza uNkulunkulu ithi indoda kaMgabhi endala uma ugcobe kahle kuleli bandla uNkulunkulu unqobela izimpi zakho sengafiki kuwe uma ugcobeke kahle mhlawumbe neyinkonzo lokugcobeka kahle ngami ngona phela ngidela kumkhwa ngoba bawinga endlela kushayishazo akayangizwela ushangazo uma ugcobeke kahle abantu abanandawo bagcobeka kanjani uma nje begcotshiwe uphetheni inhlizweni yakho uyozisole uyohlukanisa iTempel phakathi ngenxa ukuthi ubona uyisikhaga umshumela kalutho sekunezingane vele ithela abashumali ukuthi ayikho inkonzo lapha wasini wena sonke ukhipha iTempel udlelande lo mina sengihlale ebushumali from 1992 akunankinga nokuqoqa kodwa ngifuna ukugcobeka kahle kuze uNkulunkulu angaphumi kimi ngoba umgcotsho ongawuphethe umoya uyoguqa phambi kwabantu abathele ngamuphi umoya ufuna umgcotsho nenhlamba ngeke umgcotsho onomona umgcotsho nenhlizembi obudlamini imbuzi umuntu imidla utshani igudla kwakho uyayiphula ngesagilo ukuthi umshumayeli awufuni imbuzi idle la igudla kwakho idla utshani hayi izitalo zakho ufuna le mbuzi la kodwa ingongoni ufuna la endaweni yami awunanga ngisho imbuzi kodwa kuphula imbuzi agawula inkomo ingangenanga insimqasa ukudlulalanga kuye kodwa la uma usuguqile phambi kwabangcwele ugcotshiwe imuphi lo moya uzowuthela ngoba umoya kuwe wona ufuna ukudedela abantwana bakaNkulunkulu amen yazodlala washiwo ukuthi bayeza ayi ngeke ngizame ngisakela ngokungahlubuki ngokuzelela ekhaya usibona sizinkuzi ekusase lutho ngabahlubuke kana sidabwe ngibuye esikoleni ngibonga amantombazana bese ngifikela into ethi kodwa mangingaqona ngikhulelise ubaba uzongikhipha esikoleni ngaphethe ilonto nje engadlali le ndoda uzongikhipha esikoleni athi usulingana nami indoda enjengangami yasebenza hamba wogawula umongo ngaphambi ukuthi ubone umthakathi ubone umsamo ubone abantu abakubulalayo waqala esibukweni njengosijava ngazibuke esibukweni ngazibona ngathi wena omosha impilo nesa bafowethu awuqale ngiqinisile awukho umuzi odele wangaba nayo inhlanhla kodwa nababudedengu nangayibona inhlanhla yamuka inhlanhla ungayibonanga ngoba sharp mawumuntu uyibona inhlanhla ungabuki ngaphesheya ubukela ukhona
thina khona imizi ngakithi sasifisa ukuba zingane zakhona alisilima ngeinkabe laphana unuka iqanda lapha ekseni wena likulindile uphuthu netiye kwakhona lokho asalapi ukuthi phela sihlale enhloko yokudla kade singalabili wasondla baba kodwa athi masilima ngeinkabi khona ukuzona ama 4x4 no ganda iqanda laqhamuka khona lapha ekseni ithi ayingcori bengwalapha kodwa sezingane Nkosi yami ungathi noma khona namhlanje ngafundela ukuthi umuntu ushaya kanjani angufisi ukuba lapha namhlanje ngoba kwahamba kwaphela awukho umuzi nawe njena awuqale uyibuke esibukweni namazi uAnthony Hamilton kanzama ezingane idlalile kuzana icombination so akunankinga abafana bakisa wena bathanda nawe kodwa nje wokume esibukweni ibuka ukuthi ya uwe lo abantu kwezinje ngaphambi ukuthi bona abantu abakuzondayo nabathakathi wena izolo ubunemali namhlanje nawo nayo hamba uyibuza ukuthi wenzeni ngemali ngaphambi ukuthi ubone ukuthi imali insizwa akithi ubaba wayivimezela sikhona ethe ukuthi tathitha kancane insizwa umne wethu bayibuza ibiza ngegama uyasebenza kodwa ngibona imali uyazani imali ethe ukuthi akena amahloni kodwa bayithitile ikhuluma ithi baba angazi nami nje ngibona iphele zathi uthi baba sibani hey ngisho egama lewe sibani ushuthi manje leku 20 rand ukuthi ufumbathe la wavula isandla sokungasekho angazi nami iphele zathi abonje abanye abantu laba abadlala ngokusebenza abantu bazi ukuthi asinayo imali uthe fika nje ngambuza ngambaswa uthe fika nje mbona la nemali ayihlali kuwe yebo ayihlali ayinkunzi yabona nokuthi kahle njalo angigxeki abantu abathandazo nabaprofethi nezanusa angigxeki zona ngiqonde ngoba nakhona sikhona igangi zakhona ezaziyo nje ukuthi yini akeboka abantu emhlabeni vele wonke umuntu ukhale ngemali phela ezandleni noma kanjani nawe nje mkhwama uyazi phela ezandleni makhanda urondo lapha nje bonke abantu abafika betshela ukuthi kufanele sibuze inhlanhla yakho imali uyimali ehlali kuwe yazi ngempela nama ngazi ngiyambona uzungifazele nawe kanti vele yabona nomuntu tingala ukuthi yazi fika wangithela futhi wathi imali yimi njena yenziwe nje imali khona umama wami imali wena wayithatha lo mali wayisebenza bona sibuyisele yabona ngempela ukuthi kanti imali idliwa no moli imali ngene bank wena ngoba nekhadi wena story yasabe yathepha yalifana noma yathepha nje izobuyibuye kanti phela hayi mina umuntu nje ngifuna nje imali ayihlali kimi izohlala kanjani ngoba ukudla kadula vese neyikole ziyadula nopetrol yadula izohlala yenzeni manje ngake futhi ekhaya funa ngidinga izinto zomsamo vele zenziwa ngemali ezophela vese umuntu akasho kunye bakithi angayikhuluma indaba yemali engahlali ngoba akuyeke umuntu ohlalelwa imali ngisho ngashaya imoto imali ushaya imiliyoni 3 months alisekho uyofuna ukushaya enye imoto uyozufele khona sithi ke umuzwa Emlalazi ngiyabonga abakhokheli manje bayani baningi kangaka kade ngimbuka la ukuthi no 8 angimbalanga bembheke phansi wangitshela umuntu omdala no 8 abantu abadala babalo okusho ukuthi mambo abashumayela bangaka
inhliziyo yami iyajabula mangibona abazali abangaka, ngibona intsha engaka, ngibona abantu abalalele izwi likaShembe. Ilabashe unyazo lwezulu. Mana ke lento engiyikhulumayo akufanele ngisishe enganeni zenu na. Lezi ngane phela zizosiza kangcono ngoba siright vele thina. Sifundile bafowethu, sisebenza kahle bafowethu. Ngiyababonga abazali bethu njengoba selaphi ICC ngesonto elizayo. Sizobona amajazi ethu emfundo. Ngane zami yenzeka lento. Ngisikhathi esiright uzoyithola indoda mntanami ozwi uthi uNkulunkulu ngangenzeli unike indoda entshe. Ahlali siyakhathazana, siyashuba thina. Manje uqala abafana una 16 nje. Bese yazi bazali eSouth Africa hamba phambili ngokukhulela kwezingane emhlabeni jikelele. Nangotshwala uShembe wabona utshwala ungakafiki ukuthi uzoba nomonakalo ubhombela wathi mina lethi nakuphuza utshwala. Noma ngafika ingilosi isuka ezulwini ithi nakuphuza utshwala yazi uhambe emcimbini inhlele entendeni phela ngishiya uzalwa nawo lento yokubuka nje. Nene buyenile kumamukethu sesibuka nje thina singazowenza lutho. Lento vele segazini ukuthi uyabuka nje. Nawu nje mkholazi kodwa naye uyabuka ngoba lento kuye. Abuke nje ukuthi ubukile nje wa-appreciate ubuhle bendalo akusho usuwonile iphumelo webonelo wamkhetha. Hey ukuhlala emcimbini amatafula emshumela womntwana uthi wetafeni ngaphesheya lapha ayikhona maningana abantu uthi kodwa hey ngithula inamba yawo man phela la ngizalwa nayo ufuna ukukhuluma inkonzo yamanga iphelile bakithi ngasikhuluma iqiniso ubona abantu konakala njena kwaqanjwa manga ngangemva ngeke kodwa indaba yonakala la anda kadliwa umcimbi yaqhubeka qalo ngene ukudla ngene iphuzo ha labantu buka khona ngaphesheya Akela mabhodlela nombala amanye pink amanye gold amanye luhlaza. Legalathi nje ibuku istemba ya iqala. Ubalo nje. Ay, ngeke ngitshela lapha. Lokuthola ukuphuza namhlanje kudla ntombazana kudla mfana. Ebuhlungu bantwana bamaNazaretha ngisheba uNazaretha notshwala uphuza insizwe zelibandla eziganiwe nomakoti uphuza ngisho umakoti abaganiwe uphuza ngisho amakhosazana yabona makumemulo umshumela ishangasi nokumkhehlo ingane behlahleni ubona ingane ethiwe igabi shayigomisa igomone ishikwa ngekhanda phansi kanti iplakile bambale iqeda amahloni Lapha ihlelo khona esihlahleni uma udlula ngakhona ukhona amabhodlela empty khona zinganza amaNazaretha Abami ningenza yonke into kodwa ningaphuzi utshwala ningaphuzi utshwala uShembe wakuvala utshwala kuleli bandla wayewazi umonakala ungakabi nje wakuvala emandulo manje sifisa ukuthi nibe abantwana abayithobile into efuna nisibizele yona ukuthi sihlabelele sigidwa kanjani Umthandazo wokulala uhlathelwa kanjani ufundwa kanjani nayo into ufuna nikhathaze ngayo ngoba sengigotshiwe kodwa mawufika inkosi ezweni lakithi ngiyeza umthandazo wokulala ngezinkinga awukwazi bamshumali babudlamini ungawazi umthandazo uyifundo umthathu awukwazi ufeka kanjani lapha baboneni kuwe Uzbe mshumele impela baboneni baze bekusho ukuthi ufuna umthandazo wodwa la uzodlala kanapho baba njengoba ethi hawu yiya bazodaya ingane kwalo mshumele dlala ngathi lo mfana Lesigotshela yona le umuzo uthi kanti kubonwani kumuntu umuntu uyazala uthi inkosi ilanga nekhulu eminyaka ilaphela sifuna umshumayeli thina boShembe Ngoba babazi uShembe ukugcotha abafundisi abathathu bathi hey
into esezele uNkulunkulu namhlanje nangiyazi baNazaretha abafundisi abaningi kangaka 3 awufundele incwadi uzoyeka manje kodwa le incwadi emfusa sifunde batabam bana bashuka gidwa bana bashuka culwa sicula ngemisebenzi yaShembe kodwa lezi ihlabelele ezilala sezulwini ngeke sikahlaleli ukuze sishintshe so ihlabela njoba zehle ezulwini John 14 verse 15 Uma ningithanda Gcinani imiyalo yami ngiyabonga Khona lapho ithi khona ku17 15 16 ithi ngibekile izwi lakho phezulu kwabo izwe liyabazonda ngifuna ukugcina ngalendaba ukuthi mawusebenza ngeqiniso iqiniso likhulu lingcwele lithanda uNkulunkulu nokuzondwa kwakho kuzoba bukhulu njengeqiniso Ngisemndenini ophethe iqiniso ovele kuthiwa ufuna usiphatha lo Lesikhulu into ephesha kolwandle ndoda. Othi ufuna ukusiphatha. Mawuphethe iqiniso umubi. Kubantu abaningi abakufuni kodwa sasizingane sizushembe ekhuluma ngokuphikelela. Ekhuluma ngenkosikazi. Okwathi makushona umyeni wayo, umfowabo kamufi wahlangana nenkosi ayikhohlakele. Akhona phela amakhosi agangayo. Athengwayo. Umfowabo lendoda eshonile wahlangana nenkosi ngobungani ngobuqili wamphuca imbuzi wamphuca inkomo wamphuca imvu wamphuca insimu indoda isebenzile isho mphuca ngisho insimu yakhe esela umfelokazi neingane umfelokazi waphuma neingubo ezilili wayenkosini yesizwe ngoba azi ukuthi yethembe lakhe Asithembele mfowethu basithembeke abagcotsha mafuna umuntu ezoyilahla kuwe meke kumshumane kumkhokhela usike egcineni kanti wena nempintshi la umngane wakho lohlupha mawugcotsha unayo umngane bonke emehlweni akho bafana abantu njalo lokuthi uNkulunkulu uphethe umva kaNkulunkulu mawusadida umkhokhela uthapha wese kaptini awusiyi umkhokheli Ngibeza umgcotsho usebuhleni mahala. Kanti angithenga nomfundisi busisi. Lawe mgcotsho ukuhamba nje mahala. Subo ngidala umfana abangikhuphuka lo. Akuthotsha kanjalo. Akuthotsha hayi manginyuka nje. Manginyuka nje. Ngifana ungazi. Bethu ngaziwe akuthengwa ngagolide akuthengwa Ngakabi nje singakabe nazi imoni ezisigibela zisebuhleni mahala usabona ukuthi amanginyoka oba uye lo akuthenga ngagolide akuthengwa ngamali ithi lenkosikazi mifika laphana kanti sithengiwe inkosi ithenga umfobo kamufi uthi wayesasazela nangezinja wathi induna nezingceku namaphoyisa angimfune lo mfosakazi lapha zamjikijela ngamatshe kodwa la nkosikazi kungekho lapho zakhona wahlala wathi umuntu kumele angibuyisele into zamyeni wami kuze ngondlela ezingane yini inkosi akekho omunye
bavuka kusasa baphinde kweyikholoko bayilumisa ngeimalasi bayijikjela ithi inkosi ilawo lusuku khonapha kuya khona ingubo zidabukile nje lunywa izinja uthi kodwa wathandaza wathi kodwa umuntu ufuna ngikhiphe kulolusizi yiyi inkosi akekho omunye uyabona uma ubekiwe esizweni ubekiwe phambi kwabantu ungathembekile usubabuyela kanjani abantu bephila ithi masibuyela lusuku ithi inkosi langa wathi lusuku hamba wathi ngikulolu hambo nawalo sizi wathi mesondele masango nokwenkosi wathi ukwesaba mani ikhona njani elivese ilahlekelwe ithemba kalula oyikholwa isiqhaqo banenkani ebungcwele amen nkani yasazulwini yafuneka ungabe umgcothe utamatisi bengizothini mina thini ubani ngoba mawuganga benemshuma yokudayisela lonke isonto ithi kwasinyanga ezulu ushembe ubegale ngabashumeli bakhe kodwa manje bayehla ugcobeke kanjani ithi bisele mfulumfarakaze fika laphana zathi zenza lokho endlela ezimtshela induna yaphuma inkosi yathi ayimyekeni angisalale ebusuku lomfelokazi ngibona ngisephusheni ngivele ekhaya ithi inkosi manazaretha nani uNkulunkulu akanika lo moya okuphikelela njengayo lo nkosikazi mawuyikhona yaphikelela ngoba unethemba lodwa linye Ujojo kunzima kanjani kodwa uma unethemba lodwa lunyazi ngoba ushembe uyithembe lingapheli amanye amathembe phela kade wawuthandwa abantu bekuthembisa kodwa liphelile namhlanje uthando uyalithanda kodwa lungicasula ngoba liyaphela sifile basihera hey Tapeo Atawuhera hey ubona mongathi bangala abantu abaphilayo la baphilile okay iphelile ibulawa uthando uyabulala nangicasula uthando uyaphela hayi uthi usemnandi nje hawu asanibamba ucingo uyambhuthika kodwa lutho yey babamthemba umuntu othemba uNkulunkulu umuntu uphethe uNkulunkulu uyithembe liphelayo ushembe uyithembe lingapheli wophikelela indabasho namhlanje ina 34 years kube kuya ngezitha zawo ngaba yikho kodwa sezwe lenkuthuma lokuphikelela saphikelela ngobushembe yaseyibusisile yabathi nguphi namhlanje qala ukufika la ufuthi nabashakhula sasa yena ukuthi nani maNazaretha anoba njengaye lo mfazi anophikelela amen umphathi iqiniso yaphikelela kodwa uzohlaselwa bazowakhela uzungu abantu uthi uyisebenzi nabasho kube khona ikhokhaza abafana zithi shintshwa manje khishwa ungenzeka lutho lubi ngoba ibona ukuthi kunzima ayikho into uyibona wena ukuthi ungamdlula lo muntu uyibone wena ubani wena uyibona anokata amadungamuzi bakhokhela nakunyaza amadungamuzi
lezi ngane itheza amadungamuzi zizohamba segcekeni ngoba mina idungamuzi yabona mabahambe botheza abantu omakoti neintombi zotheza khona umuthi ongathezwa okuthiwa idungamuzi okuthiwa uma ubasile ekhaya kushuma intuthu kuyaxatshanwa ekhaya ukuchithe umuzi kangangokuthi ke naseganweni uma uyinsizwa ubona intombi wayithanda kusefana ukuthi uyotheza kanti buyisidungamuzi ekhaya nalayo bandeli kaShembe anawuphinthandaze manigcotshelwa ingagcotshelwa amadungamuzi azodunga ibandla lonyazi ubona xokozela nje uNkulunkulu akajabule yimi mina Mshumayeli engenza belo xokozelo esontweni kodwa le nkonzo kuphela nonke nisebenzi nabashi intombi nezinsizwa noma kodi nentombi zentethelelo enisebenzi nabashu ningadikibali bazonihlupha menenza kahle umuntu owenza kahle kakhulu uhlaselwa kakhulu ngaphezulu kwenza kahle kwakhe ngisemndenini uyahletshwa inhlekisa ngenqayiqiniso liphethe bonke abantu abangena enkundleni zenabashu abaqonde bathi thwi amen inaba amagwala ingasatshiswa nibe naleya nkonzo leya nkosikazi ukuphiyelela uthi uma usemsebenzini kaNkulunkulu enabashu uyihlabelele uthi wesaba kungembethe kepha ngangesabi nyazi lezulu hamba nami mhlakazi nekwedlula esigodini sosizo ushaba kalahlani sikhona nje abantwana baNkulunkulu ngeke usenze lutho ngisho ngidubula umfoke ethuneni ngife kwambona inyama ngokuphila mina ngokugijimisa njengale kwethuna yosibe mfishana ubhashe ugijimisa ukuthola uphumula njengoKhayini wabulala uAbele ngoba ethobekile nje ngelinto eqondile yena lahla ngesa uNkulunkulu wambulala ecaba uzosala edabuse wathi uNkulunkulu Khayini uphumi naye wakho na wadelela isilima lesi sathi umlindi wakhe mina bazomjaha maniphethe iqiniso namhlanje unyazi liyathukwa kusuka ishosha mihla namalanga ama wheelchair aphakanyiswa phansi kanjena lapho sekhona uShembe kodwa ngiyibona i-wheelchair sithona ekhanda kwisolezo ake kube yicala lesinqumo orukusasela insuku ezintathu kuphuma isinqumo kuzoqaqa ngonyaka saphuma isinqumo kodwa i-wheelchair esiqubuliwe entabeni eKhenani sesisukumile umuntu ake uyibone kwisolezo kodwa eqala uzoyibona bathi nabezimo nezimbi bad news sell better manje ke kodwa siyophikelela ngonyaka lwethu amen uNkulunkulu wamaNazaretha amen kanyamba sezulwile babushangase usokhaya siyabonga abashumali siyabonga abazali sengikhulumele lezi ingane mazenzo kuphambene lokho engikhuluma la ngicebe thina simisa umuntu esontweni asinawo amandla kodwa siyamkhipha kunabantu ngithola ukukhuluma isiZulu samnika ithuba akakhala kabandoda yeke lento yenzayo qhubeka wena yakhala kodwa into ebuhlungu ngabona ingane igila umkhuba yezinto ngenkani ithi incwadi efundela uma ningithanda gcinani imiyalo yakho ngabona ingane zezinto zingakhuzeki ukhona umgcondo emva kwazo kodwa njalo na ngokuphila kahle siyabonga empelweni naseshowe siyabonga abasumali siyabonga abazali ngokuseka umsebenzi kaNkulunkulu ngenabashu ukhona okuhle ibandla lokuthola ukhona okuhle nokuthola emakhaya nibuze lezi ngane kulento elenzayo akuyona ekukhulunywa esikho Nkosi kusele kuzweni siyabonga abangcwele amazwi awukuphila esiwathola kubaba uMshumayeli uMkhwanazi ayibonga inkosi
isigijimi esifikayo sithi inkonzo isihlabelelo sokuvala inkonzo yesabathana semini sizohlatshelelwa ubaba uMshumayeli uNzusi basho njalo bathi ihlabelelo 15 bese sicela ubaba uMshumayeli Manqela sibusisele Zimagadi
Come on. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yo.